uNkulunkulu care about the people of Nineveh. Umuzwa isitori labantu baseNineveh ngishumayela lithi iBhayibheli noma sithi historical background, these people were very wicked. Babe babi. Hallelujah. Babe babi ngoba babe abantu bakaNkulunkulu babeboshiwe kodwa baboshelwa to the North Kingdom. Ngizwa nje sisibongo uNkulunkulu bezoboshwa baboshwe indawo eziwu2. Abanye baboshwa to the South Kingdom, abanye baboshwa to the North Kingdom. Abantwana bakaNkulunkulu abanye labenazi ngabo Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel ababeboshiwe to the North Kingdom in a place called Babylon. Everybody knows, but there are few people who understand about those ababeboshiwe to the North Kingdom. Laba ababeboshiwe to the North Kingdom, they were wicked. Bebe babi makasibo inside ukuthi bethi umuntu bekhulelwe bamdabule kukhishwe ingane life. Bebenza lento eyinhle soshaka lokuthatha abantu abafaka umkhonto ezinqeni. Bebe samngele bebehlupha abantu babakasibo umboshwe la uyisigcina sale ndawo bebehlushwa bakhishwe ngisho iskin sabo usala unjengenkawu. Bebe babi kule level ongakazo yabo umuntu uzothukhulela vele ukudatshula ingane ikhishwe life. Those people were very wicked. Bebe babi abukho kubi enake nangena kuboneni baziwe umjinga baseNineveh. Nizwa ngama-Satanist, nezwa ngama-devilish, nezwa ngabantu abaresha, but okaze kuze kumuntu ovela khishwa iskin alive. Hallelujah. Lokhu kwibakho ngene ebona ukuthi uqomile, waqoma, wayigalelo, hayi into encane leyo compare to the people of the North Kingdom. Ngakho lokho lento ukuthi uphuza utshwala unendoda amadoda